kuzobe ngokokuqala ukhetho lukazwelonke kuleli lungenelwa ngosombusazwe abayimele. Ukwanda kosombusazwe abayimele kuleli kwaholela ekutheni amaqembu ehlukene nezinhlangano ezimele ukuba zinxenxe ukugunyazwa kwalomthetho njengoba umengameli sewugunyazile I-Iec Imemezele izinguquko nemigomo ezolawula ukusebenza kwalomthetho. 1. An independent candidate may be nominated to contest in one or more regions, but may only be elected to one seat in the National Assembly. Umuwepia uthi sekuphinde kwengezwa nephepha lesibili lokuvota eliqukethe labo abazimele. The amended act provides for an additional ballot paper in the election of the National Assembly, thereby offering voters a non-binary choice of either a party or an independent. I-Iec ithi abayimele bazongenela ukhetho lapho bebhalise khona kanti noma ngabe ilungu elizimele lithola amavoti angakanani lizothola isihlalo esisodwa eParliament noma esishayamthetho. Eyindabeni zethu kumzansi wethu channel 163 ngubongani Gema ngibika ngiseGoli.